Sizwe sakithi lapha entabeni ngizomemezela ukuthi abantu abafuna ukuphakama nabantu abafuna ukuvuselwa izinto, abantu abafuna ukuba nezinto ezimangalisayo ezinamandla, abantu abafuna ukuphakamisa amabhizinisi abo, abantu abafuna ukuphakamisa izinto abazenzayo abacabanga ukuthi zona zingaba usizo empilweni yabo. Nanoma ngayini umuntu le athi methule athi ngiyafisa ukuba lento engiyenzayo kube indlela engidla ngayo, noma kube indlela ezongifakela isinkwa, noma kube indlela ezongiyisa phambili. Lokhulumayo kudokotela u2+2 abamaziyo bayamazi, abangamazi abamazi. Isigadla senyama safela emazweni ngila ijozini kwamhlaba iyalingana. Amhlaba elingana-ke la kumbiwa khona ikhuba legcekeni elingafunwa. Hayi ukuthi uhambe uyothenga uyohlanganisa, uhambe uyothenga, hayi asuthenga umuthi. Umuthi kawuthengwa. Uma uthenga umuthi usuke uye ehlathini. Kukhona izihlahla ezithize ezigcinelwa usiko. Ilapho sithenga khona umuthi ukuthi ngeke usicebule lesihlahla ungalithenganga igxolo lakhona noma impande yakhona, ngoba phela impande ezomuthi ziyababa zashiqula. Yeah, ngomhlaba elingana la ngikhona ke Nkosi yami, udokotela u2+2 isigadla senyama safela emazweni. Ngithi mina kini ke izinto ezijulile zinhle zinobubi kodwa zinamandla amahle. Mina ngikhuluma ukuthi zikhona izinto othi uma uyiphakamisa bese mawuthi uyiphakamisela ukuthi into oyenzayo nanoma yini mayiphakame iye phezulu. Ngani? Ngoba la emhlabeni izinto ziyasinda, futhi emhlabeni izinto lazijulile. Mina ngibiza wonke umuntu othi yonke into engiyenzayo iya phansi kayiphakami dokotela. Mina ngibiza wonke umuntu othi into engiyenzayo kuvele kuqhamuka abantu babeke enye into eduze kwami bese bayangedlula mina. Ngithi mina ungavumi ukwedlulwa. Uma ungafuni ukwedlulwa noma ungafuni ukushiwa ngomunye umuntu ekwenzeni kwakhe, awukujula uze kimi uze la ube nesibindi. Sike sihlale phansi la namadoda. Amadoda esikhuluma ngalo omkhwishana. Amadoda akhona la ekhaya obholotsha. Amadoda akhona la ekhaya o-troublemaker. Amadoda akhona la ekhaya okopasi. Amadoda akhona la ekhaya omthintwazi. Bakhona izinto eziyisimangaliso nezijulile nezibuhlungu nezenza ukuthi noma uphumelela kodwa kukhalwa, kodwa uphumelele wena woza phela. Mina anginaso isikhathi sokulokho ngipholisa amaseko. Wena mawufuna into ejulile usondele kimi ngokuzethemba kwakho. Ngabe ufuna sikuvusela isipokwe esiphilayo ozosibona ngamehlo ungasondela. Uma ufuna isipokwe singumoya siyokwenzela. Ngoba la emhlabeni ufuna ukuphila ngamaqhinga. Uyakela lokuthi ngeke ngenze ukuthi, ngeke ngenze ukuthi. Kanti thina lobuthakathi ke sesimisiwe ngabo ukuthi asibenze buyolekelela abantu ngoba budinga wena. Ukhona umuntu okuhlukumezayo. Ukhona umuntu okwenza into ebuhlungu. Ukhona umuntu ongakunika ukuthula empilweni yakho. Awukunyenye sizokhuluma namadoda, sisondele la sihlale phansi, sicenge impilo. Mina ngifisela abantu abafuna ukuya phambili inhlahla. Mina ngifisela abantu abafisa ukuba nezinto zabo. Ithemba. Ezinye zezinto masizenza isuke zidinga ukuthi ube nesibindi. Futhi mawuza kimi ungahambi namuntu, uhambe wedwa. Ezinye zezinto zifuna ukuthi sinitshele ukuthi ziyadinga ungahambi ngemoto yomphakathi kodwa uzihambele wena. Ungayiharisha imoto uma ufuna into ejulile. Ezinye izinto zidinga ukuthi uhambe uyibika uphuma la ehlathini, uyibika uhambe ukhuluma nazo. Ezinye zezinto ziyadinga ukuthi
ungadlula indawo mawuyiphethe usuke nazo la uziyofika la uyakhona. Asingakusabi izinto ukuthi zinomthetho zasinda. Umthetho ayikho indawo engenawo umthetho. Sifuna abantu abafuna amandla. Sifuna amadoda anesibindi. Sifuna bomama abaziyo ukuthi bafunane empilweni. Sifuna intsha efuna ukuvusa imizi yakubo ebhidlikayo newayo. Kubuhlungu ukuphusha ekhaya kuphushe. Ugcina usophusha ekhaya kuphela wena okwakho bese kuyama. Manje kudingeka ukuthi wena ube namandla ukuze uzokwazi ukumelana nazo zonke izinto obhekana nazo. Woze wathatha amandla la kwaMhlabi yalingana. Angithi ngiyakudirector mina ngithi woze ejozini kwaMhlabi yalingana. Fona njengamanje. Uyakela ukusaba ukuthi ngifuna izinto ezincane, ngifuna izinto ezinkulu, ngifuna wena woza sihlale phansi. Hayi, udokotela ngiyamsaba mina uyathwalisa. Akekho umuntu ozothwala angaqondanga ukuthwala. Mina ngizokutshela iqiniso ukuthi lento oyithathayo le uzoyimela. Mawungeke uyimele ukuthi ngeke uyimele lento. Namanje ngithi abantu abafuna ukuphakama, abantu abafuna ukukhuphuka noma ukukhushulwa bangasondela. Bese kuba nabantu abafuna ukubiyela amabhizinisi, abantu abafuna ukubiyela impilo zabo. Angikhulumi ngeenkinga zothando la. Ngoba la mawunenkinga yothando ngifuna uze uma usuthi ubani ngamenzela ukuthi wangishiya wangilahla ngifuna ukumphanisha. Bese simfaka izibungu ebusweni kuphela. Izibungu azothi mayiphuma hamba amamoli zibonakala ebusweni. Izibungu ezogcwala ekhanda kuphuma impethe ekhanda siyamdestroy lo muntu mawuthi ufuna simdestroy. Akusiyona phela inkinga leyo. Kodwa sizinto ngesikwazi ukuyibalula la emnqamlezweni. Ubukhosi lobo sibungamele la. Abantu abafuna amandla nabantu abafuna ukubusiswa. Yazi ngishungeza la uthi dokotela mina ngifuna ukuzoyicelela nje la ngize la nje dokotela ngifuna ukuthatha lutho ngifuna ungilethe la ehlathini ebusuku ngizocela. Ekhona amadoda. Kulungile phela sivumelana uzocela wena ngoba izinto uyazisaba. Mina ngifuna wonke umuntu ohleli nento kumanje angayazi ukuthi lento engihleli nayo kodwa iyosebenza nini iyophakama nini. Ngithi mina woza kimi. Ayithathe mabambezelo uzobambezela. Siyahamba isikhathi. Wena wazi uhamba nini emhlabeni. Ulokhu uhleli nento kayikhulumi. Dokotela 2+2 ngila kwaMhlabi yalingana. Ngizonibingelela ngizoninika ithemba. Ngekuhlale kunje. Ngeke kuze kuhlale kunje. Kunzima kubi kuyasinda, kuyehlela. Kubuhlungu. Ngekuhlale kunje. Inkinga yethu thina abantu. Sivele sithathe igazi silibeke phansi, sibeke umoya phansi. La ukhona, la usebenza khona uvela ubone ngathi uyohlezi usebenza khona. La iposition onayo ubone ngathi uyohlezi unayo leyo position. Awucabanga ukuthi kusasa ngeke kuhlale kunje. Uma ucabanga ukuthi kusasa ngeke kuhlale kunje woza phela kimi, ngikunika amandla ngiqinise. Yonke into ngiyenza ibe nesisekelo oyenza ukuze ube nesikhathi sento oyenzayo uyenzisise ukuyo ukuze uzobona umphumela kuyo. Inhloso enkulu yami ukulekelela abantu abakhathazekile, abantu abaxakekile. Abantu abagulayo, uhleli nomuntu ongaboni emehlweni, uhleli nomuntu ongahambi, uhleli nomuntu babeze ngibasukumise manje mina ngikhathele.
ngesilokho sifuna abantu bamabhizinisi nabantu abagulayo njengoba begulela mina abeze kimi phela ngibaxazulule ongahambi onomeqo onombhulelo onani nginedliso woza kimi phela ukukhipha idliso mina silibone ngamehlo angikhulumi ngemagic mina la ngikhona ngihleli ngokuthula le ndawo ngihleli kuyinomsindo woza yoba ngikhuluma nje uwedwa thatha le video ibuke wedwa uqashe bese thatha inamba yami ethi 0727378514 silungisa isimo siphoqa izinto ngenkani izinto asiziphoqeni thatha umuthi OTT udokotela u2+2 umuthi OTT umuthi othi ufake egazini uzwe hayi umuthi othi ubuye enyangeni nje kuvele kufane ubuye enyangeni nje kuvele kufane ekhona madoda ubuye enyangeni uvele kufane manje dokotela siyabiza kuya ngalento oyifunayo lento oyifunayo wena ebizayo yakubiza thini ababiza dokotela ilento oyifunayo wena mawufuna ukuqala phansi impilo iya dokotela ngicela ungiqale phansi hayi kucocoma ngicela ungiqale phansi ungiphakamise ubuye uzobonga sebabona abantu befika mhla namalanga sisabe nokubashutha abantu sithi ayikhona singezenzekele ngoba enye izosidonsela izinto ongifuna 0727378514 abaphila abantu siphoqa izinto ngenkani ngoba ngeke kuze kuhlale kunje siyabonga